akayena uNkulunkulu oqamba amanga, akuyena uNkulunkulu okhuluma into abesayiphikisa. Whatever I promisile, noma isimo singavumi, bambelela kwisethembiso. Bambelela kwisethembiso, ngisho imali ingekho, bambelela kwisethembiso, ngisho imoto ingekho, bambelela kwisethembiso, ngisho umshado ungekho, bambelela kwisethembiso, because uthembisile, ukholekile uthembisile. Bese isikhathi lesi songasuswa izimo, basihlale kuye, isimo siyavuma, isimo sivumi, because uNkulunkulu wethu wethembisile. Babuza ukuthi usahlele namanje, izinto zingahambi kahle, uthi hayi ngoba ngihleli, ngihleliswe isethembiso, because he is faithful. uNkulunkulu ongaqamba amanga. Babuza ukuthi wenze njani, abanye betshona, wena ungatshoni, uthi isethembiso. Ngina nje isethembiso bazalwane, uthembisile, wathi akasoze ngishiya, uthembisile, wathi akasoze ngiyekela, uthembisile, wathi more than the conqueror. Hallelujah. Uthembisile bazalwane. He will never leave us. He will never. Bambela kwisethembiso. Now the power of decision ikwenza ukhukarishe ama-challenges obhekene nawo. You will never conquer until you take a decision and action. Lo wesifazane lithi iBhayibheli, siyaphuthuma isikhathi, lithi iBhayibheli wayesegule for 12 years, ebanjwe yini bazalwane? Umopho for 12 years. Uma egule for 12 years, wazama ukuspend imali endaweni akwalunga, because imiracle yakhe ayingekho kubantu uNkulunkulu. Now, number 2, wahamba inyanga for 12 years, simo sakhe singashintshi. Angazi noma khona abantu iminyaka iyadlula elokuthiwa isikhathi sakho, but ungenzeki. Kuthiwa hayibo, this year it is your year, kungenzeki, kudlule, kanti hayi ngoba kungekwenzeke, because uthembisile. Njengoba ethembisile kuzakwenzeka. uNkulunkulu othembisayo kwenzeke. Doesn't matter ukuthi isikhathi singakanani, but silindela usuku lwesethembiso, ukuthi once kwafika lo suku, shona uNkulunkulu uzoyenza lento le, shona uNkulunkulu uzokwenza lokho. Lithi iBhayibheli bazalwane, singathandaza. Emva kwalokho wadecide eyedwa, what into engizoyenza ukuthi ngisuke kule comfort zone engiyona, because kule ikhathi lapha kumele ukuthi enough is enough. Bazalwane, uthi angehlala isimo sami sinje, uthi ngiyakusuka lana ngiye kubaba, uma ngifika ngifike izeneke, ngithi ngonile phambi kwamazulu, noma ngifike ngiye kubaba ngiyolanda izinto zami, because isikhathi lesibazalwane sokusingahlali isimo sinjena. Musukwamkela isimo sakho singahambi kahle. There are plans uNkulunkulu apromisile ngawe, athi kuJeremiah, before you were born I knew you. Kabethu prophet wezizwe, wena waziwa ungekazalwa, namhlanje usaziwa ukubiza ngegama lakho, wazinakela iindwele zakho, uNkulunkulu ongakhohlwayo. uNkulunkulu ongakhohlwayo. Lalela bazalwane, ungamkeli isimo ongasona esakho, manje ubandiswe sona. Baba, kunamathembu athandayo ayenoxhoko. Lithi iBhayibheli athi vele basixoshile, sabeka kule ndawo, basirejectile abantu, bathi into yethu siphelile, impilo yethu siphelile. Vele siyanquba ngenxa yoxhoko, asivumelekile ukuya phakathi kwabantu, kodwa bathi noma sebesho lokho, kodwa uma sihlala lana
bazalwane uma sihlala lana kusho ukuthi siyakufela lana batha kungcono asingahlali kule comfort zone esikuyo asisuke basibulale phambili slowly by slowly siyakhona doesn't matter udlulaphi but kunesethembiso esibekele wena ngaphambili kunezinto zakho The power of decision. The power of decision. I feel the spirit. Kunabantu abasebenza bamkela isimo sabo. Bathi ayikhanda sishayile. Angeke besashada. Let me tell you something. Umbono wakho lowo. But lona okwaziyo. Uneplan enhle nalokho kushoyo. But for I know the plans I have for you. I have bazalwane uNkulunkulu ama-plans ama-plans amahle. Bazalwane wena ubona le current situation obhekene nayo but kunecebo. Let me tell you something singothela zabazalwane. Buka la madoda. Ngalabo kushada. Athi uma sihlala la siyakufela la. Ya baba bakoshile kodwa bathi uma sihlala siyakufela la bazalwane bakurejectile umphakathi bathi wena uyintombazane engayiphethi kahle bathi uma uhlala lapho ungayiphethi kahle kwakho uyakufela lapho bathi wena uyisigebengu awunayo oyena umuntu oletha ukuthula emphakathini bathi uma uhlala lapho uyakufela lapho isikhathi sokushintsha isikhathi sokumuva. Oh my God, excuse. Basuka la. Lithi iBhayibheli babeka steps sokuqala. 1 banquma, power of decision. Babesebenzile 2 we need to apply action for what we have decided. Because without decision there is no action. If you want to see God working empilweni yakho, that's action. Singabantwana befavor, sinefavor, asabisodwa, siyabona uNkulunkulu ofohlayo, ofohla njengamanzi amaningi, uNkulunkulu uBalperisimi, uTikami, uJehova Sama, uJehova Nesi, uJehova Elohim, uJehova Rafa, uNkulunkulu ongena nathi, uNkulunkulu ongasisi, uNkulunkulu. Kunokudla okuningi ngalana akho kudla ngalana abantu baqoshela abasekho ngalana babodwa lana kunezitha zabo lana babodwa but because of the faith and because of the action bazalwane and the decision lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamultiplier ama-step fit wabo bathi benyathela bathi amasosha amaningi because uNkulunkulu mesengena empilweni yakho wenza i-confusion to your enemy adide usathane ukuthi kwenzakaleni ubani